Kunale Dimnis Media Production, Kositshele igama, isibongo, iposition yakho idlala ethimini, bese asitshela ukuthi kungani silana usuku namhlanje, njengoba sibona ukuthi uthechithisa kule ndawo usuku namhlanje. Oh, ngiyabonga ithuba igama lami nguphila nokambatha ngizala uNambithe but njengamanje ngisephongolo ngenqamantoho angibeke ukuthi kuze kube ngidlala ethimini yasetshela iJuba Hospital. Ngiyimo captain wethimo futhi ngidlala ngi-striker and njengamanje i-team ihambe kahle yawina i-league yabona ngawalaza yafikile Friday yodla umqhudelane ngebhathi engahamba kahle kodwa kuloko solungisa kulonyaka. Namhlanje siyabongaza as a team bekumele sibongaze last year kodwa sishawa isikhathi siyabadlali ba committed banama families abo bahamba bayikhipha nabantu babo so sasisithi maqala unyaka ake siyenze le braai. So imaphi ama challenges enike nawa face onyakeni ondlule njenge team? Njenge team ama-challenges esasafisa nawo ukuthi sike saba nengxabano ethimini ezabama players ngaloko silithile ukuthi sibe nama draw out all 6. Emva kwaloko masikhumela emnotha sixolisa laba aboneka nabaxole enhlizweni zavuleka inhliziyo sawina sakhonsibuya sababa bolunye sawina ama game because sithatha ama draw 6. Okay, mhlawumbe imaphi ama strategies ebeni bawasebenzisa njenge team ukuqinisekisa ukuthi niyawina njengoba niwine isizini yonke? Into ebesisebenza kakhulu ukuthi besifuna iwini. Sasho system yethu. Iphi match owayithanda kakhulu nawo onke? Angifuni uqamamanga imatch yomshini engedla emshini leya match leya ebheko wonke umuntu ebheke yagcwala same time abalandeli babebhekile ukuthi leya match sowina noma seluza but nendlela sayiwina sizashintsha sifuna ngofonini ngiyakhumbula kahle. Mawufike game awubona ngathi i-draw noma iJuba yadliwa but iJuba iwina kakhulu ngawo ukuthi le game le masibuka lesikhathi yayinzima kakhulu angifuni uqamanga yabanzima game le ngathi la game nzima. Yeah. So njoba unyaka usaqala ka2026 nithe closing iphinde kube opening function le ikuphi mhlawumbe ukufisela i-team yakho? Ngofisa okuhle kodwa nabadlali bonke ngibafisela impilo enhle ngibafisela ukuthi konke abakufisayo unyakeni baqale kusemanje bakwenze singabuthi hlanso ibhola kuphela kube ukuthi kunezinto ezenzayo ezipersonally ezisizayo thina empilweni yabo ngabuthi ibhola kuphela njamanje ngasho ukuthi no abadlali ngicela ukuthi bayimisele bazi ukuthi ibhola liyathi stress. Yeah. Sinenkinga thina abadlali yabo liyathi stress ibhola ngazi nami ukuthi manginenkinga mina and i-performance yami inyuka kakhulu manginenkinga mina personally ngine stress yanyuka i-performance ibhola stressa nokuhlisa idakamizweni. Lakho lokugcina sesivala. Engakusho ukuthi ngiyabonga kuNaledi Nisi production ukuthi ilokho zidevelope ibhola lethu ibhola libukeke ngendlela eliyiyo njengamanje angifuni uqamanga njengamanje angifuni siyahlonishwa amathima amaningi ahlonishwa manje and siyatrenda kwi-media angifuni uqamanga ngicela ukuthi abadlali bonke namathi ngiyafisa ukuthi ayiqashe iNaledi Media Production ukuthi izobaseka kakhulu. Ngibingelele kwi production igama lami uNjabulo Mabaso suka eMadanyeni. Ngoba nje ngilana sizobungaza ukuvala kwesizini ukuvula kwesizini yethu ngizwa ngijabule kakhulu ezibukwisizini yami yesibili ngisebenza nabafowethu kodwa ke la season lana angikwazanga ukubalwela kodwa kuloko acha nabo ngobabuza ngibasebenzele kakhulu ngizwa ngijabule kakhulu ngokusebenza kwami nabo. Asigcile kulokusebenza okhuluma ngakho mhlawumbe uma ungasichazela ukuthi iziphi izinto obuzenza ukuqinisekisa ukuthi team yakho iyawina? Ezi-position engidlalayo iqhaye kakhulu lapha uma ungenangqondo ngeke uyidlala position yangoku. So as we center back if ungaya mhlambe kuma-goals esiwaconsidile mancane kakhulu than amanye ama-teams okusho ukuthi bengimehlomane kuzo zonke izinto besibambise nje nabaphathi bami from kwi-defense up until i-striking force. So nje ngiyabonga ukuthi team yethu ukuthi sikwazile ukuthi silwe sayithatha le league as bengekho lula ngifuna ukuqamba amanga
kodwa sikwazi ukuthi sigcine siyinqobe singakaze sayithola iluze. Iyiphi match eyakunika i-challenge throughout the season? Kunegame esayidlala noMasipala. Le game yayinzima kakhulu, unfortunately ukuthi ama-strategies ethu nawabo akubanga ngendlela ababeplane ngawo. Sagcina siyiwinile ke ngawo u-4-1. Into engangayenza lapha because babengena phakathi nendawo, so ngangitshela nje ugoalkeeper wami ukuthi ke ebe alert because vele badlala phakathi nendawo, so mabedlala phakathi nendawo angeke bekhona ukwasha amabhola futhi isithina simakhela yena so engahlali ku goal line. And into engayenza ngakora igoli lo game le, first goal yashaya mina lo game le, then ngaphinde ngakora i-goal les4 okwakuyi free kick, okusho ukuthi ngangikhombisa ukuthi vele ngiyabanquma lapho. So kuma matches enthweni wadlala, how do you handle i-pressure because siyazi ukuthi amanye ugcina usune-pressure ningi? Maningi kakhulu amagame esiwadlalile, so as uyi-center back kunzima if mhlawumbe nidlala more especially if ama-strikers wethu engakora, so kunzima kakhulu uma bengakora because each and every chance abangayithola bona bengakora, so kuyoba nzima ukuthi mhlawumbe sigcina sithola ukuthi mhlawumbe si-equalize because uma siwathola amathuba bese singawasebenzisi bona mhlawumbe ithuba engalithola mhlawumbe even ihabe on goal, so uma beyithola bengayishaya phakathi, so thina as ama-defenders then sihlezi dlala under pressure ngaso sonke isikhathi if thina ama-strikers wethu engasikhona ukuthi sicabangele isha amagoli kusenesikhathi. 2026 manje unyaka usuqalile, mhlawumbe kuphi okufisayo ukuthi kungenzeka etimini yakho? Engifisayo nabafowethu sibambisene ukuthi siqhubeke sibambisane kule team silo ngendlela besilwa ngayo. Ngeke futhi kube isizini elula le because siyazi kunabanye abethu abathi bedlala nabo abahambile bojoyina amanye ama teams esazophinda indlela against bona, so bayasathi sidlala kanjani, so angeke ngithi kuzoba isizini elula, kodwa nje uNkulunkulu emuhle njalo nabafowethu ngibathemba ukuthi sizophinda sizama ukuthi siyivikele le league. Maphi amazwi ongawabhekisa to the other teams endlala against bona ababukayo njengamanje? Angisho ukuthi angeke futhi ngibabeke because nabangabantu engisho ukuthi kubona kuzodlala. Okay. Angeke kube ngalendlela yathi engicabanga ngayo, kodwa nabo ngiyazi bayafisa ukuni league. Akekho ongafisa ukuba number 1 la uPhongolo ozohamba oyomela ama department la sokuyodlala khona, so nje nami ngithi ukuthi angeke kube lula, nathi sizofuna ukuthi siqhubeke futhi hlezi so number 1. Thank you for your time. Ngibonga ithuba lokuvela nami uMahona kude. Umama wangetha igama wathi nguMandla Endoda, sibonga umthunzi sokhathi i-position abangidlalisa yona la etimini uma ngikhona baye banginikeze u-left noma u-right fullback, lokho bakwenza isizathu sabo ngathi bayethembela ukuthi ijoka liyafakwa akudluli mfana, bangifakele lokho wena nanokuthi ngoba vele sengiyingwevu la etimini iminyaka iseminingi kakhulu ngidlala, so lama-positions lawa amanye afuna abantu abangathi benza lokhu ukukora kwenza abafana abancane kakhulu. Angisayidlali kwi-league mina ngesizathu sokuthi number 1 ngisuke ngi-committed ngama-Saturdays lawa abajwayele ukudlala ngayo i-league. Okwesibili ngimthanda ukunikeza ithuba abafana abasasebasha abakwazi ukugijima enjoy nabo ukudlala, nami I had my time ngalidlala ibhola iminyaka eminingi. Ngizwile enkulumeni yakho isikhathi esikhulu uthe uyathanda ukunika abanye abantu abasebancanyana ithuba, mhlawumbe to all the young people who are watching right now, ungathini kubona because siyazi ukuthi unemployment is very high in South Africa, abantu abasha bagcina sebenza into eziningi nje ehlukene, ungathini nje umuntu omusha obuka njengamanje? Well, njengoba kubonakala amathuba omsebenzi engekho, mhlawumbe lento yebhola iye isize ukuthi intsha isuse le eindaweni lapha ingatholakala khona mhlawumbe isenza izinto engafanele izenze. So mina kungisizile nje kusola ngisengumfana omncane ukuthi ngihlale edlaleni ibhola, ngidlalela ibhola ngiqale ngeminyaka emincane, ngisemncane kakhulu, cishe ngino-16 years kube manje ngiyalithanda ibhola. Into eyenza ukuthi ngiqhubeke nokulidlala ukuthi kungigcinile ukudlala ibhola until now sengineminyaka eminingi kangaka. Kuyasiza ukuzi-involve ku-sport ngoba nomqondo kuyawugcina ungabe usafocus ey'ntweni lezi
eziningi kodwa ngenza kanjani ukuze ngithole ukuphila leli ikusasa mhlawumbe bese ucabanga ukwenza izinto mhlawumbe ngokuganga kanjalo. Sesiphetha uyaqala unyaka omusha, suqalile unyaka omusha 2026 to all the teams who are watching right now. Ungathini kona? Ya, mina umqondo wami uthi ke ngiyalithanda ibhola, ngiyathanda futhi ukuthi yonke into mayenziwa kube ne-competition kube ngathi kuyaliwa nje impela kodwa kulo kwakhona kuliwa ngomqondo ukuthi ngiyacela wonke ama-teams manje kule season lena ngiyazi benzela ama-recruitments lapha bawenze khona benzela ukuthi nabo benze njani bekwazi ukuwina i-league. Uma sekubonakala ukuthi ngathi kune-team edominator-yo-ke kumele kubhekeke manje ukuthi isebenzisa siphi i-strategy and then you counter that strategy. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe kungaba i-strategy esilula leso ukuze wonke umuntu ekwazi ukuwina i-league. Thank you for your time. My pleasure.